sibingelele kubo bonke abantu abasibukele emhlabeni wonke. Sibingela nje bonke abantu abasaziyo nabangasazi ngoba ekuneqiniseko sako ukuthi okubalekile abaningi abasaziyo baze umsebenzi esiwenzayo noma esiwenzela abantu khona lapha ekhaya eGymnastic. So ngiyakhuluma phambili ngikhuluma ngamajaji. Ngikhuluma ngamadoda esiwagayela ekhaya esiwenzela abantu ukuthi futhi abantu abasize. So namhlanje sizokhuluma ngento eyisigubhu. Isigubhu osihlatshelile njalo ngonyaka. Okuyisigubhu nje suke sifaka lezo zinto suke singenazo izinto eziningi phakathi. Kodwa isigubhu lesi esesifuna ukuthi sihlabele. Isigubhu siba sincane nje akube isigubhu esikhulu. Kuba isigubhu esincane esizokukhandela ngendlela lapha kodwa uma uzosithatha lesi sigubhu kubiza ukuthi ngazise mina kusenesikhathi. Ungitshela kusenesikhathi umkhulu ngizofuna isigubhu esikanje. Ngizofuna lesi sigubhu lesi esihlatshelile. Leso sigubhu leso siyakwakhela bese negama laso esikhipha naso ukuthi leso sigubhu bani igama laso. So isigubhu lesilulu singasindi. Ngoba sifaka izinto lezi nazo ezifakwayo kube nomuthi wakhona esifike sikufake wona noma esigcaba ngawo okuhambisana nawo amafutha akhona lawo unabonayo amafutha lawo okuyiwo amafutha esikhanda ngawo lezi sigubhu lezi esidla iphela. So ngalokho ngisho ukuthi ke kubantu abasibhekile bonke kulesi sigubhu imali mamozo sithatha umuntu wakhona azifuna imali iphelele. Kuyaye kube ukuthi wena uyadeposita noma ukhiphe leyo mali okhonayo ukuthi uyikhiphe ngaleso sikhathi ezimana ngayo. Kodwa imali yakhona vele akulula ukuthi uyiqede noma nami ngisuke ngazi mangole kwesigubhu lesi ukuthi uzohamba imali yakhona uyithole uzube la ndawo empilweni. So lesigubhu sifuna abantu umuntu ozowazi indaba zakhe. Mangumtshela umthetho angaweqi lo mthetho umuntu. Mangumthetho enze njani kuba ukuthi wenza leyo nto wena enzobe kumtshela yona. Engiqi leyo ngizothi mina ngakho kakhulukazi nje makuthiwa uyahlabela njalo. Liba sure kulesigubhu ehlabela ungeqi ekuhlabeni. Yenza okusemandleni ukuthi uyayigcina imithetho iyakhona. So angisho ukuthi uma usithathile ngoba ngisho ukuthi vele ngiyazi ukuthi angeke umuntu asiqede. Isigubhu lesi 250,000 uma usithatha kodwa imali yakhona uza no 50,000 kuphela. Usithatha isigubhu 100,000 usale kuwena sisebenzele usiyolokhu kuwena uvela ekhaya uziqeda imali yazo ngoba amadoda lawo adinga ukuthi kodwa uhloniphe imithetho afuna umuntu osefuna ukuthi asuke aye phezulu entweni zakhe. Iyakhulukazi kubantu bemsebenzi yamabhizinisi uma wabe uyinyanga futhi lesigubhu siyalapha lesigubhu uma usiza abantu lesigubhu yathi umuntu nomgeza usicowe emanzini isikhululise umgeza umuntu. So ngisho ukuthi ke senze into eziningi ezihlukahlukene. Ngiyangithanda ke nonke nisale kahle kwangonyama lapha eGymnastic. Sikhuluma ngesigubhu esihlatshelile. Nisale kahle ke lesigubhu mosifuna asifuna umuntu odlala siyokwenzela imali lesigubhu imali uyibona noma uthanda amantombazana kodwa isigubhu lesi asinankinga kuphela imali le namantombazana uyayidla nawo. Asinayo imithetho nje angisho njalo asinayo imithetho. So sifuna umuntu owazi ukuthi ufunani asifuna umuntu ozohamba enza izinto ngoba vele izinto ekhaya eziningi zenziwa la ekhaya abanye beyazenza njengoba nabazi abantu ukuthi umsebenzi wento wangemhlobo wafika nami la ekhaya. Kodwa siyabona nezinye izinyanga seyivela iphatha into wangemhlobo uphatha into ngaphathi lokho okumsebenzi yafika nami. Engisho ukuthi ke imisebenzi eminingi seyicala ekhaya noma singenakho sithi singenankinga ukuthi umuntu uwenza lokho kuphela okubalekile ukuthi umuntu aze ngonyama azobuza ukuthi lento uyenza kanjani umuntu angadlali ngabantu ngoba namhlanje abantu abaningi udlaliwe ngabo. Omunye umuntu ubone into esikhuluma ngayo lapha uma kulama TV bese ayithatha athi uyakwazi ukuyena. So ekhaya sinawo umona uma uzwa kimi uzocela ukuthi lokhu kwenziwa kanjani nami ngazi ukwenzela abantu siyakuvumelekile sikhokhile banga sikhokhile phela ukuthi wenze leyo bese siyakwenzela. Kuphela into ezingayithanda ekugcineni ukuthi kudlalwe ngabantu ngoba abantu bafika bekhala ekhaya bekhala ukudlalwe ngabo. Asikuthanda ukuthi kudlalwe ngabantu. Elikuthandayo ukuthi abantu bathole impilo bathole usizo impilo yaphambili. Okulapho okuningi ngeke ngikhulume ngakho kuphela nje bengikhuluma ngalesigubhu ngithi saba namafutha ezikufaka wona nasemzimbeni wegazini lakho kuphela bese uhamba uyosihlabela wena ngendlela yakhona njalo ngonyaka. Nisale kahle siyamthanda simthanda nonke kakhulu nisale kahle siyabonga.